bafethu angazi noma ikhona yini maqhawe into elingayihlanganisa nje nihlanganise nanibone bafethu nenza njani kule ngoma ethi uzuliphathe kahle ivangeli angazi kufana ikhona yini into ongayenza lapho sisinyakaza nje sithinyakaza into encane hayi kakhulu bafethu ngoba ngiyahefuzela sizothi nje 162 ngenxa isikhathi oh Nkosi yami siyesibezo besho njalo ke nathi MC bethi ngenxa isikhathi nathi ke sisho kanye nabo nganza bethi sithi ngenxa isikhathi uzuliphathe phathe kahle ivangeli uzuliphathe phathe kahle ivangeli angazi khona uzuliphathe phathe kahle ivangeli nganyaka sitemani uzuliphathe phathe kahle ivangeli ayanyaka kancane Samba. Yabona ke. Samba. Awunyaka. Awusubunyakaze. Awunyakaze. Si. Outside. Hi. Awunyakaze khaya. Awusubunyakaze. It's I'm a fat young rock aha uzulipha phatheka hlele awusekhaya uzulipha phatheka hlele awuza uzulipha phatheka hlele la uzulipha phatheka hlele uJesu Suma ye ihi Awahamba Tikit
Nkosi. Abathulile nasi ba. Nyakaza bamfundisi nyakaza. Nyakaza nyakaza. Bese kuba khona intombi ke. Zona ukuyibona nyakaza kanjani? Angithi ukuyibona. Nyakaza kanjani? Anyakaza ntombi anyakaza. Gogo esontweni awuyinkosi ke lento engenandaba noma ziyabhimba noma zenzani hey come on sefika